Nginenkani kwezothando. Uma uhamba ngizokulinda, uma ukhala inyembezi ngizokusula, uma ubuya inhliziyo isiphukile ngizovula. Nginenkani kwezothando. Uma uhamba ngizokulinda, uma ukhala inyembezi ngizokusula, uma ubuya inhliziyo isiphukile ngizovula. Nginenkani kwezothando. Ngifuna ukukuthanda noma inhliziyo isiphukile ingasathandi. Ngifuna ukukunqoma noma ububi sengibonile ngifuna ukuqonda. Ngifuna ukuxoxa kahle ngawe noma usungonile phambi kwabantu ngihleke kube ngathi asikaze saba nenkinga. Ngilalele imbono yabo besikuba yibo ngabe kade sibakushiya. Ngikhumbule angisibone ngikuxolele ungakaxolisi ngikuthande kakhulu ngaqala kodwa noma ekhaya sebefike bakugxeka nami ngaphinde ngafika ngakugxeka baphinde bafika bakugxeka ngaphinde ngafika ngakugxeka kwala meke wafika ngikuxoxela ungabuzanga uba la ekhaya bafike bakugxeka. Yazi wena ngihlula ukugxeka noma usuqomile ngivele ngikabane naye lokushelile ukuthi ukushele kanjani azi kahle ukuthi ukhona khona. Ukuthi empelele yothando sengamane ngifele kuyona bathe phela ngaphakathi indoda enokubekezela. Nginenkani kwezothando. Uma uhamba ngizokulinda, uma ukhala inyembezi ngizokusula, uma ubuya inhliziyo isiphukile ngizovula. Nginenkani kwezothando. Yazi wena ngihlule ukukutshela noma usunginyathela ngoba ngiyasaba ukuthi mengakutshela uzongishiya ngisakuthanda. Yazi wena ngikuxoxela indaba ungabuzanga. Ngike ngakubona uhamba nomunye wesilisa. Ngike ngakhetha ukuthi kuqashe mina ngizama ukuvukela injabulo yakho ngoba kungithokozise kakhulu ukuthi ubuthokoze kakhulu ngesikhathi uhamba naye. Kulungileke juba kanondiza uzobuya uzongifika ngisakuthanda. Yazi wena lasibadala sikutshela akusiyo umfazi ngathi umfazi kwathiwa akusiyo umfazi ngathi umfazi kwathiwa akusiyo umfazi ngathi umfazi kwathiwa wena mfana akusiyo umfazi ngathi umfazi bathini lo mfazi kwathiwa mfana sifuna ukukhipha ihiso ngathi ilona phutha engifuna ukulenza. Uma ningiphuca lona uma ningikhipha lona ngifana abantu abangiphuca ithemba lokuthi usazobuya wayengekangidlise engasangithandi. Lalela-ke ngike ngakufika ngelinye ilanga ubayazi wena ngakufika ujuxuza nabanempumelelo. Ngaleso sikhathi bengingakabi nawo amamngakane nempumelelo. Into engivele ngayenza ngivele ngancane ukuphazamisa injabulo yakho. Ngivele ngavuka ekuseni ngawubheka impumelelo ngaphinde ngazobheka ukuthi usaphila ngaphinde ngawubheka impumelelo mhla ngayithola leyo mpumelelo ngiyokulanda kuleyo njabulo yakho yesikhashana uma nje wena usaphila ngoba yazi wena yazi wena yazi ngike ngifuna ngidlebele kuthiwa wena nomfowethu bengidlala umakashela kulaka-ke awunalo nhlobo iphutha kahle kahle nomfowethu akanalo nhlobo iphutha kahle kahle umuntu onephutha imina. Angithi sizoxoxela abangani bethu ukuthi iy'thando zethu sijabulisa kanjani uma sebefisa ukuyoza lokhu esikuzwayo kulaka akanalo nhlobo iphutha akanalo nhlobo iphutha. Sengimthatha njengofakazi othandweni lethu engidonto uma sengifuna ukukushiya ngigubuza athi weba umfazi lo